أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ake ngiqale nje ngokudumisa ngithi alhamdulillah. Udumo lonke lumfanele uAllah, the Rabbul Alamin, umondli wemihlaba yonke, umvikeli, umdali wayo yonke into. Allahu Akbar. Bafowethu, ngizoloku nginitshelile ukuthi kufanele sihlale simbonga umdali ngaso sonke isikhathi. Umbongele nje umdali ukuthi uyimuslim. Umbongele nje umdali ukuthi ukukhethile waba ngomunye wabazithobayo ngaphansi kwentando yakhe. Ukukhethile waba ngomunye wabazinikelayo. Ukukhethile waba ngomunye wabazehlisayo. Ukukhethile waba ngomunye abasesibalweni sabayingcosana abakhonza umdali, bamesabe ngendlela umdali afuna ukukhonzwa ngayo nangendlela umdali afuna ukwesatshwa ngayo. Angikhathalike bafowethu ukuthi abantu bangakhuluma bathini. Bayangithuka lapha kuma-comment, kulungile, qhubekani ningithuke. Nikhulume konke nifuna ukukukhuluma. Kodwa amaqiniso wona sizowaletha njengoba enjalo. Iqiniso nje sime kulo lilapho nje kuphela. Yinto esizele la ukuvezela abantu bakithi ini amaqiniso. Bafowethu, ngisaphinda futhi. Akekho umfundisi noma umbhishophi noma umvangeli noma umshumayeli noma umholi noma umshumayelikazi noma umbhishopikazi noma umkhokheli noma umfundisikazi ozongichallenge'a mina, ngoba mawuchallenge'a mina awuchallenge mina, uchallenge'a umdali uqobo lwakhe, ngoba le ncwadi lesahluko lesi engisiphethe la, iQur'an engcwele engiyifundayo, akuwona amazwi kaShandu la, akuwona amazwi kaMbatha la. Amazwi ayisahluko esehla ezulwini sehlela emhlabeni, silethwa umdali ethumela ingilozi yakhe enkulu uGabriyeli ngesithunywa sakhe uMuhammad sallallahu alayhi wasallam. Namhlanje ngizokuprovela ukuthi ngempela angeke uvele ungichallenge, ngoba uyazi ukuthi uyobe ungachallenge mina. And akekho umuntu ongachallenge umdala, akekho noyi-one, akekho. Wena ufuna ukungichallenge, lalela. Allah kwiQur'an engcwele isahluko 4, chapter 4, Suratun Nisa, iverse 82. Lalela ukuthi Allah uthini. Afala yatadabbaruna al-Qur'an. Kungani abantu bangadlinzi bacabange bajule ngokomqondo mayelana nale Qur'an engcwele le. Allahu Akbar. Lalela ukuthi Allah uthini. Walau kana min indi ghayri Allahi. Uma beyivela noma kubani ngaphandle kuka Allah, ubuzothola ukuthi le Qur'an le mawujula ngayo, ubuzothola ukuthi ayiveli noma kubani ngaphandle kuka Allah. Okay. Lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Awuzwe nje ukuthi Allah uthini. Ukube le Qur'an ibingaveli ku-Allah, ukube le Qur'an ibivela noma kubani ngaphandle kuka Allah umenzi weinto zonke, bekuzokwenzekalani? Bezothola kuyona ukuphikisana okuningi, too much contradictions. Izinto ezikhuluma lokhu ziphikisane njengoba kwenzeke eBhayibhelini, okubufakazi bokuthi iBhayibheli lonke akuwona amazwi kaMdali, ngoba kunokuphikisana okuningi eBhayibhelini. Angikongezele nje isibonelo. iBhayibheli lithi uJudas mayeqeda ukuthengisa ngoJesu wahamba wayoyiphanyeka.
libuye futhi lona iBhayibheli lithi akayiphanyekanga kodwa washayeka ngekhanda etsheni waqhuma zonke izibilini zakhe. Ukuphikisana lokho, ukukhuluma into ubuye uyiphike. Yeyibona leyo nto leyo. iBhayibheli lithi ungabulali, kodwa iBhayibheli litshela ukuthi baningi abantu ababebulala amadoda abantu ngoba sebedlongula abafazi babo. Uthi Allah, ubufakazi bokuthi le Qur'an ayiphumi noma kubani, angeke uthole ngisho elilodwa izwi eliphikisanayo la kuQur'an. lawajadu fihi ikhtilafan kathiro, angeke uthole noma ngisho okukodwa kuQur'an okuphikisana nokunye. Sengathi Allah ngasivula amehlo, asivule ingqondo, asidonse ebumnyameni asilethe ekukhanyeni, sihambe eqinisweni ngendlela sikhonze umdali ngendlela afuna simkhonze ngayo. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.